Wozani Ndlebe, ngize nendaba. Allegedly, ngena manje ntambama-ke zithi uJenene Mkhwanazi usesuwa uPaul O'Sullivan ngalezi zinto akayekhuluma la ngemva kokuthi uJenene Mkhwanazi eveze ubuqhophololo obenzakalayo la eSouth Africa obufaka amaphoyisa, ama-politician, osomabhizinisi, nosomabhizinisi eh ne-judiciary. Yebo. So manje ke uPaul O'Sullivan uthi naye unobakho ubufakazi ngalento akayekhuluma ngomkhwanazi. So asazi ke ngani zakwethu, kodwa ke umkhwanazi nje uthi yena uyamsuwisha for 5 million uPaul O'Sullivan. Asazi ukuthi uyozala nkomoni, engathi izinto zithanda ukuqina ngenye indlela phakathi kwabalwisa ubugebengu kanye nabavikela iy'gebengu. Asazi-ke kodwa ngoba phela umkhwanazi naye selokhathi unobufakazi obuqanda ikhanda ngale nto akayekhuluma. So nangu uPaul O'Sullivan naye esethi unobufakazi ngomkhwanazi. Mina angazi lutho ngani zakwethu, isithunywa sinacala, engathi khona enikuzwe ngami. Sengithuka.